abancane nabadala baphume ngobuningi ukuzobukela ushameni weJudeni. Lithe lishaya nje elesishagalolunye ihora ekseni bese cacile endaweni yesigameko ukuthi kuhlangenwe ngani. Inhloso ukwakha ubumbano nokugqugquzela amasiko ezikhungweni zemfundo ephakeme. Hayi lihle kakhulu Sothole. Abafundi bajabule, intsha yakithi ijabule, isiko lakithi siyalibona livela obala. Abantu bakithi bayayitshengisa ubunjalo babo. Wonke umuntu ubumbene, kujatshulwe nje kakhulu. Ingoma yeStudent ibanjwa okokuqala ichaswe umnyango wezobuciko, amasiko nezemidlalo kwaZulu Natal. Isasasa layo liyawuphoqa umnyango kuba uqhubeke nayo uphinde ubandakanye nezinye izikhungo zemfundo ephakeme kanye nezingoma zeinhlanga ezihlukene. Umnyango wezobuciko namasiko kwaZulu Natal umeme ifolo likaMaskandi engomeni yeStudent. Inhloso ukugqugquzela abafundi njengoba lo mculo uthandwa kakhulu ezikhungweni zemfundo ephakeme kwaZulu Natal. Abantu abaphinde bavote basesibona isikhathi esiningi kuba oMaskandi asebedla umhlanganiso bavotelwa yiwo lama student. Uma lama student ehleli lapha emakhempasini akhuluma ngabo. Ifolo loMaskandi lishaye into ecokene. Jive simnike. Sila engomeni, hey. Kwalanga angiyazi ngethi le ndaba. Zadlala ingane zethu zekole. Awusadlala ingane zethu. Ingane zethu zadlala into bengayazi ukuthi emabangeni emfundo ephakeme kukhona into enje kanti. Lokhu kusinika ukuthi ke njengabaholi bengoma akungabi bikho la singangeni khona. Sizibona sijabule kakhulu ngoba nabantwana abasebancane abasafunda esikoleni babonile nabo namhlanje ukuthi sibaseka kangakanani futhi sibagqugqumezela kangakanani ukuthi bekwazi ukuyimisela bengalahli futhi amasiko abo. Ngoba sihlanganiswe nekengele yasema university engathi bengakubuka isikwenza bekuthande begquzeleke kodwa bengaphuma esikoleni bengasiyeke isikole ngoba ziyayishuka imbodla lamculweni. Ezindabeni zethu kumzansi wethu Channel 163 nginguvusizwe langa ngibika ngiseThekwini.